Nginibingelele egameni elihle lomfethu uJesu Kristu. Amen. Lezi zifundo esingena kuzo zibhekiswe kakhulu kubazalwane abasha abasanda kubhabhadiswa ebandleni leNkosi, banezelwa endlini yeNkosi. Zihlelele labo bazalwane ukuthi bakhule ekumazini uKristu njengomsindisi wempilo zethu. Uma sibuka incwadi kaMathewu 28 uverse 18 to 20, uJesu lapho uthi kubafundi bakhe, ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Sethi-ke kuverse 19, hambani nenze izizwe abafundi, nibabhabhadise egameni likaYise, likaMoya Engcwele neLendodana. Besethi-ke uverse 20, nibafundise ukugcina konke enginiyale khona. Bhekani mina nginani kuze kube sekupheni kwezwe. So amazwi kaKristu la azisa abafundi bakhe ngalesikhathi abapostoli ukuthi baye emhlabeni wonke benze izizwe abafundi. Mabe sebebabhabhadisile-ke njengohlelo lensindiso encwadi ongayibuka, incwadi kaMark chapter 16, sifunda khona uverse 15 ukuya kuverse 16, ebonisa nalo uhlelo lwensindiso ecishe ifana incwadi engikhuluma ngayo, la uKristu khona ethi hambani ezweni lonke nishumayele ivangeli, okholwayo abhabhadiswa, uyokubhabhadiswa, ongakholwa uyokulahlwa. So-ke ibandla-ke linomthwalo lokuba lifundiswe bonke abathe banezelwa endlini yeNkosi, babhabhadiswe. Bafundiswani na? Amazwi kaKristu, ukugcina umyalo kaKristu, ukusigcina sise endlini yeNkosi singcwele, ukuze ukuthi iNkosi uma ibuya noma uma silala sifa eNkosini sife sikholwa, noma iNkosi ibuya, mayibuya isithole sikholwa. So-ke lezi zifundo-ke zenzelwe-ke abazalwane abasha ebandleni. Igama lami-ke nguSabelo okwamdlalose. Lezi zifundo-ke zihlelwe ibandla likaKristu elise-Witpoortjie. Ibandla likaKristu-ke ungalithola endaweni zonke, laziwa ngegama njengoba iBhayibheli lifundisa, futhi ligcina yonke imiyalelo kaKristu njengoba uKristu eyalile ezwini lakhe kwiNew Testament. So-ke singena-ke kuhloko sokuqala la sibuka khona isihloko esithi uma umuntu ekuKristu Jesu uyisidalwa esisha. Uma umuntu ekuKristu Jesu uyisidalwa esisha. So-ke umuntu owamukele izwi wabhabhadiswa, uNkulunkulu umdala kabusha ngaphakathi kuKristu ukuba azosebenza imisebenzi emihle. Mawufuna incwadi yabase-Efesu 2 verse 10, umpostoli Paul lapha ubonisa kubazalwane base-Efesu ukuthi sidalelwe imisebenzi emisha uNkulunkulu noma uKristu ayihlela umhlaba ungakasekelwa. Okusho ukuthi amaKristu uNkulunkulu ayibukile umhlaba ungakabibikho ukuthi makufika uKristu kuzoba khona abantu abazothobela uKristu, abazoba ngabantwana bakaNkulunkulu. Labo bantu-ke kufanele benze imisebenzi emihle. So le misebenzi emihle itholakala endlini yeNkosi, itholakala ebandleni. Njengawe-ke mntwana kaNkulunkulu, njengoba usukhethile ukuthi ufuna ukulandela uKristu, isinqumo esihle kakhulu njengoba usebandleni lakhe. So isikhathi-ke sokuthi uhlale ufunde, ukhule, wenze imisebenzi emihle. So izifundo ezolandela zobe ibheka-ke imisebenzi okufanele ukuthi uyenze ebandleni, nezimfundiso uNkulunkulu afuna ukuthi uzazi futhi uyigcine. Sizobuka izifundo ezimayelana nani nokusindiswa komuntu, nenkinga yesono. Sibuke futhi izifundo ezimayelana nokukhonza ebandleni. Ibandla likaKristu likhonza kanjani? Ngoba ibandla likaKristu alifani namahlelo, likhonza njengoba izwi likaNkulunkulu lisho. So ibandla likaKristu liholwa uKristu njengoba uKristu eyinhloko. Ibandla likaKristu ligcina imiyalelo kaKristu njengoba ibhaliwe la eTestamenteni Elisha. Sizozibuka-ke lezi zifundo ngokwahlukahlukana kwazo ukuze zikusize ukuthi uma ukhula endlini yeNkosi uqaphele ukuthi uhamba ngokwezwi likaNkulunkulu. So-ke umuntu kaNkulunkulu-ke kufanele udayele ukuthi enzele imisebenzi emisha. So sibuka ukuthi-ke uma umuntu ekuKristu Jesu
uyisidalwa esisha. So futhi ke abangazalwanga ebandleni bangaphandle ngoba bethanda futhi benza amanga. Incwadi yeSamuel 22 verse 15 ibonisa ukuthi ngaphandle kwesango, isango leli likhuluma ngomuzi kaNkulunkulu, kukhulunywa ngebandla. Ngaphandle kwebandla lithi izwi likaNkulunkulu ngokubhala kaJohane lapho eqhutshwa uMoya oNgcwele, kukhona izinja, izifebe, abaqambi manga, bonke laba bantu abenza ukuba batholakala ngaphandle kwesango kulomuzi kaNkulunkulu. Okusho ukuthi abantu abangaphandle kwebandla, abangalithobeli ivangeli, abangalamukeli iqiniso, bahamba ngomoya kaSathane. So kumqoka-ke nomntana kaNkulunkulu ukuthi uqaphele ukuthi uhamba ngalendlela uNkulunkulu ayimisile ezwini likaNkulunkulu. So-ke uyisidalwa esisha, wakhiwe kabusha. Mawukhumbula indaba kaNkulunkulu edala umhlaba, kuyasibonisa ukuthi uNkulunkulu amandla akhe okudala awaphelanga ngesikhathi edala umhlaba ngey'nsukwini eziyisithupha, kwase ukuthi usuku lwesikhombisa waseyaphumula. Mawufunda uGenesis chapter 1, uchaza uNkulunkulu lapho ukuthi uMoya oNgcwele uveza ukuthi uNkulunkulu wawudala kanjani umhlaba. Wakhuluma izwi, kwavela izwi lathi makube khona lokhu, kwaba khona ukukhanya, kwaba khona umhlabathi, kwaba khona zonke into esinazo. Lithi izwi likaNkulunkulu njalo uNkulunkulu mayedala kwavela izwi lithi kuhle. Ngamanye amazwi kuyathokozisa, kufanele udumo likaNkulunkulu. So-ke indalo-ke ingamandla kaNkulunkulu. So lokho kudala-ke uNkulunkulu akwenza. Mawufunda noChapter 2 bonisa-ke manje ukuthi uNkulunkulu wamdala kanjani umuntu. Ufundisa lapho kudala kwa-Adamu ukuthi u-Adamu wavela kanjani. So-ke amandla-ke okudala noma ukuqala kabusha noma ukwenza into ivele la into ibingekho khona awaphelanga la uNkulunkulu edala umhlaba. Nakithi-ke uma sibe ngabantwana bakaNkulunkulu sidaliwe kube sibe ngabantu abasha kuNkulunkulu. So siyizidalwa ezintsha kuKristu Jesu uma sesiyamukele ivangeli, uma sesingenile emanzini sabhabhadiswa saba abantwana bakaNkulunkulu. So-ke umbuzo okhona-ke la, umuntu uqala nini ukuba abe yisidalwa esisha na? Sizobuka-ke incwadi la engithanda ukuthi siqale ukuba siyifunde, incwadi yabaseKorinte chapter 5 uverse 17. Kahle hle isihloko salesi sifundo sitholakala kule ncwadi. La umpostoli Paul ubhala ngokwesibili, ubhala ibandla laseKorinte, uyalazisa ngensindiso nenkambo elindelekile kumaKristu okufanele ukuthi bahambe ngayo. Ubonisa ukuthi-ke sesingamaKristu singabantu abahlukile, abangasafani njengalokho ngaphambilini singakabi ngamaKristu. Okusho ukuthi umKristu kufanele kubonakala umehluko kwimpilo ebeyiphila kulesikhathi samanje sewumKristu nempilo ebeyiphile engakabi umKristu. So uma ebhala-ke la ngokwesibili kwabaseKorinte chapter 5 uverse 19 uthi-ke kanjalo uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha, okwakuqala kudlulile, bheka sekuvele okusha. So uthi-ke kanjalo-ke uma umuntu ekubani? ekuKristu Jesu. So wonke umuntu othe wathobela uKristu Jesu, walalela uJesu Kristu nevangeli lakhe, uma lowo muntu ekuKristu Jesu uyisidalwa esisha. Okusho wonke umzalwane obesebandleni oyisebandleni likaKristu uyisidalwa esisha. Uthi-ke la umbhali owakuqala kudlulile, bheka sekuvele okusha. Okusho ukuthi kube kukhona isimo esidala, sekukhona manje isimo esisha. Konke kwenzeke nini na? Uma sikuKristu Jesu senziwa idalwa ezintsha. Umuntu ukuqala nini ukuba isidalwa esisha? Akaqali nje ukuthi akhulume ngomlomo, njengoba izwe lifundisa emahlelweni ukuthi nje uma uKristu umuzwa enhlizweni yakho, ukholwa enhlizweni yakho, umamukela uKristu Jesu uyisidalwa esisha. Cha, ukuba isidalwa esisha kufaka ukuthobela ivangeli likaKristu, kufaka ukukholwa. Yebo, kufanele sikhole enhlizweni yethu. Uma ufuna incwadi yabaseRoma uchapter 10 ufunda khona uverse 9, liyabonisa lapho ukuthi uma uvuma ngomlomo wakho insindiso zosindiswa. Kodwa-ke uma sibuka ngokwembula
kohlelo insindiso, ukukholwa kuye ingxenye lohlelo insindiso. Incwadi esingithintile mangiqala kaMark 16 verse 15 to 16 ithe leya ncwadi uKristu mayeyela abafundi bakhe, hambani ezweni lonke nishumayele ivangeli, indaba ezimnandi ukuthi uKristu wafa ngenxa yezono zethu, wembelwa kwathi ngosuku lwesithathu wavuka abafileyo. Uma umuntu ekholwa-ke lelo vangeli ukuthi uKristu weza ukuzohlenga mina nawe, uma ekholwa-ke lowo muntu fanele enze njani? Abhabhadiswe bese usindisiwe. So uhlelo insindiso lufaka ukubhabhadisa, ukucilisa emanzini amaningi. Mawufunda incwadi kaJohane chapter 3 uverse 3 to 6, uJesu la ukhuluma noNikodimo, isikhulu saka-Israyeli, umbonisa-ke ngohlelo kaNkulunkulu lokusindisa umuntu. uKristu la ukhuluma ngokuzalwa kabusha. So ithinta-ke le ncwadi, siqale from verse 1 siyogcina la kuverse 5 or sigcine kuverse 6. Kwakukhona umuntu wabaFarisi, nguNikodima igama lakhe, isikhulu sabaJuda. Lo-ke weza kuye ebusuku wathi kuye, Rabi, siyazi ukuthi ungumfundisi ovele kuNkulunkulu, ngokuba akakho ongenza lezi zibonakaliso ozenzayo uma uNkulunkulu engenaye. uJesu waphendula wathi kuye, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngokusha angewubona umbuso kaNkulunkulu. uNikodima wathi kuye, umuntu angazala kanjani esemdala na? Angangena ngokwesibili esiswini sikanina na, azalwe na? Waphendula uJesu wathi, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angengena embusweni kaNkulunkulu. Lokho okuzelwe inyama kuyinyama, nalokho okuzelwe ngumoya kungumoya. uKristu-ke ubonisa indlela yokuya kuBaba ezulwini, indlela yokungena embusweni kaBaba wasezulwini. So umbuso wezulu babazi ukuthi makufika uMesiya, umbuso ususeduze. So wayeyazi imbhalo uNikodima, ingakho eya kuKristu ebonile ukuthi lo okhulumayo akusuye nje umuntu ordinary, lo okhulumayo ubuya kuNkulunkulu. So ufuna ukwazi ukuthi-ke ukuze ngingene embusweni kaNkulunkulu kufanele ngenze njani? Uthi-ke la uJesu waphendula wathi kuye, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngokusha angewubona umbuso kaNkulunkulu. So umuntu angeke angena ebandleni likaNkulunkulu. Umuntu kaNkulunkulu angeke angena ezulwini ngaphandle kuba azalwe kabusha. uKristu uyaveza-ke la ukuthi uzalwa kanjani. Nami nguNikodima ngangiyodideka ukuthi kufanele ngibuyele kumama na. Cha, uthi-ke la uKristu sizalwa ngani? Ngamanzi nangomoya. So-ke ukusindiswa komuntu, ukwenziwa musha komuntu, ukuzalwa kabusha komuntu kufaka amanzi nomoya kaNkulunkulu. Kufaka ukucwilisa emanzini amaningi. Mawufunda la uverse 23 ibonisa noJohane ebhabhadisa, ukubonisa la ukuthi masikhuluma ngobhabhadiso kufaka amanzi amaningi. Ithi-ke la naye uJohane wabhabhadisa inoni eduze neSalimi ngokuba amanzi ayemaningi lapho beza ababhabhadiswa. So ukubhabhadisa kufaka amanzi, ukuciliswa emanzini amaningi. So-ke ukuze umuntu-ke ayenziwe isidalwa esisha kufanele enze njani? Acwilise emanzini okukuzalwa kabusha kuNkulunkulu. So emva kokuthi umuntu abhabhadisiwe, sithola ukuthi uba umuntu omusha kuNkulunkulu kukhona okufayo, kuyimpilo yani lefayo, impilo yesono. Sibuka la ukubhala-ke Paul ebhala ibandla laseRoma, ukhuluma lamazwi afanayo esiwacaphune ngale kwincwadi yesibili yabaseCorinthians chapter 5 verse 17. Sabuka la umbuzo ukuthi umuntu uqala nini ukuba isidalwa esisha. Siyaboniswa lapho uJesu ukuthi uma umuntu engazalwa ngokusha
angeke ubone umbuso wezulu. Uzala ngani na? Ngamanzi nangomoya. Lamanzi yini? Umbhabhadiso, ucwilise emanzini amaningi. So uPaul ke mayisethinta azisa ibandla lase Roma, uyabakhumbuza into eyenzeka kubona. Baba ngamaKristu kanjani? Baba ngabantwana bakaNkulunkulu kanjani? Bazalwa kanjani kuNkulunkulu? Benziwa baba basha kanjani? So ke sibuka ke le ncwadi yabaseRoma chapter 6 uverse 1 sizogcina la kuverse 6. Ngakho siyakuthini na? Sihlale esonweni ukuze ukuvame umusa na? Qha nakanye. Thina esafa maqondana nesono singabuye sihambe kanjani kuso na? Kumbe anazi yini ukuthi sonke esabhaphathizelwa kuKristu Jesu sabhaphathizela kukho ukufa kwakhe na? Ngakho sembelwa naye ngokubhaphathizelwa kukho ukufa, ukuba njengalokhu uKristu wavusa kwabafileyo ngenkazimulo kayise, kanjalo nathi sihambe ekuphileni okusha. Ngokuba uma sahlanganiswa kanye naye ngokufa okufanayo, siyakuba njalo nangokuvuka. Sazi lokhu ukuthi umuntu wethu omdala wabethelwa kanye naye esiphambanweni, ukuze umzimba wesono wenziwe ize singabe sisakhonza isono. Iyasichazela kabanzi ukuthi la masikhuluma ngokuzalwa kabusha, masikhuluma ngokwenziwa isidalwa esisha, kusho ukuthini? Kusho ukuthini ukuthi umuntu uba isidalwa esisha nini? Sithola ukuthi umuntu uba isidalwa esisha nini? Mhla ebhabhadiswa. Uyabakhumbuza kuPaul la uthi sihlale esonweni na? Kusho ukuthi umuntu osesebandleni osebhabhadisiwe akahlali esonweni, akahambi ngokwesono. Uthi ke ngakho siyakuthini na? Sihlale esonweni ukuze umusa uvame na? Qha nakanye. Thina esafa mayanani nesono singabuye sihambe kanjalo kuso na? Kumbe anazi yini ukuthi sonke esabhaphathizwa kuKristu Jesu sabhaphathizwa kukho ukufa kwakhe na? Okusho ukuthi uma singena emanzini besingena kumfanekiso wokufa kaKristu. Uma efa enyameni, wafa wangena ethuneni, wavukela ekuphileni okungunaphakade, ukuphileni okungunaphakade ezulwini. Nathi ke ngomfanekiso ofanayo ngokufa kwakhe, umbhabhadiso uyilokho, ngoba kungena umuntu omdala obephila esonweni, ungena emanzini okuyithuna lethu la sishiya khona isono. Uma siphumela empilweni enjani entsha. Kusibonisani lokhu na? Ukuthi umuntu omusha, isidalwa esisha senzeka nini na? Uma umuntu ebhabhadiswa, uma umuntu engena emanzini. So lokho kukhulunywa ke amahlelo ukuthi uvuma ngomlomo wakho, akusikho lokho okufundiswa yini? Yizwi. Thina sifuna ukuthobela lokho okufundiswa yizwi likaNkulunkulu. Sihambe emazini kaKristu, hayi emfundisweni zabantu. Yabona? So ke sesitholile ukuthi umuntu uqala nini ukuba isidalwa esisha. Uma umuntu eyamukela ivangeli, wakholwa yile ivangeli, wabhabhadiswa, usenziwe isidalwa esisha. So uPaul uchaza kabanzi la ukuthi uma siphuma emanzini, umuntu wethu lo wesono simshiye emanzini. So ingakho ke singafanelanga sihambe ngokwesono. Esitholayo futhi la ukuthi ke umuntu omdala umuntu wesono. So sesiyaqonda ukuthi ikuphi lokhu okudlulile. uPaul akhulume ngale ncwadi yabaseKorinte 5 verse 17. Lokho okudlulile umuntu omdala wesono, umuntu obephila ngesono, umuntu obethanda isono, umuntu obesigqila sesono. Ingakho ethi la sazi lokhu ukuthi umuntu wethu omdala wabethela kanye naye esiphambanweni ukuze umzimba wesono wenziwe ize singabe sisakhonza isono. Okusho ukuthi umntana kaNkulunkulu akasahambi ngokwesono, akasathobeli izinto zikaSathane, usehamba ngomthetho kaKristu, useyasibalekela isono, isono sokuyisitha sakhe. So umKristu akasahlanganyeli ezonweni. Ngoba phela uPaul lama eqhubeka la sifuna chapter 7 sifunde khona uverse 15 to 17 besizigqila zesono. Yabona? So lokho kudala umuntu wethu lo wesono bephila ngokwesono. Yikho lokho kudala okudlulayo noma sekudlulile. Ake sifunde la kuverse 15 ke chapter 7 ngokuba
engikwenzayo angikuqondi ngokuba engikwenzayo akusikho lokho engikuthandayo kodwa lokho engikuzondayo yikho engikwenzayo. Kepha uma ngenza lokho engingakuthandiyo ngiyakuvumela umthetho ukuthi muhle, kodwa kalokhu akuseyimi engikwenzayo kodwa isono esihlala kimi. So uPaul ubonisa ukugqilazwa kwesono ukuthi isono senzani kumuntu. Siyamgqilaza umuntu, simenza umuntu enze into angasayithandi. So ke umuntu omdala ke umuntu obegqilazwe yisono, umuntu obehlala esonweni, umuntu obehamba ngokwesono. So kufanele ukuthi ke ngumKristu kubonakala umehluko. Bekunempilo embi bengiphila esono sengiyayeka ngenxa ukuthi uKristu ngibonile ukuthi ungifele. Ngaye emanzini ngiyoshiya isono sami izono zami bengizenza. Sengiphila impilo ke entsha kuKristu Jesu. So ke uPaula uma ebhala abazalwane base-Efesu ubonisa ukuthi mhla sisesonweni besifile. So umuntu uma ehamba ngokwesono ufile phambi kaNkulunkulu. Kusibonisana la ukuthi umuntu angaphila physically ehamba ngenyawo kodwa kuNkulunkulu ufile. Ukufa, idefinition yokufa ukuhlukana kwento ezimbili ebeyihlangene. Mawufunda incwadi kaJakobe 2 verse 26, uJakobe ubonisa lapho ukuthi ukukholwa okungenayo umsebenzi kufana nani? Uthi lapha umzimba ongenawo umoya ufile, kanjalo nokukholwa ongenayo umsebenzi ukufile. So ke uma sikhuluma ngokufa ukuhlukana kwento ezimbili ebeyihlangene, njengomzimba uma uhlangene nomphefumulo, uma sekuhlukana umzimba nomphefumulo ukufa lokho. Nekozokomoya ke uma kuhlukana uNkulunkulu nomuntu lo amdala, uNkulunkulu ngenhloso ukuthi amthokozise uNkulunkulu. Uma ufunda incwadi lapha Genesis chapter 1 verse 26, 27, 28, inhloso yokudala umuntu ukuthi sifuze uNkulunkulu. So uma sengena isono ke senza ukuthi umuntu ahlukane uNkulunkulu. So ufileke phambi kaNkulunkulu. Noma ehamba physically esemhlabeni kodwa uhlukene uNkulunkulu. Ufile kuNkulunkulu. Uma ebhala ke la uPaula ku chapter 2 sifunda khona uverse 1 ukuya ku verse 3 ubonisa la umonakalo wesono. So makuthiwa ke senziwe idala ezintsha, bheka okudala kunjani kudlulile sekuvele okusha. Lokho okudala yini? Umuntu wesono, ukuphila impilo yesono, yabona? So ke uma kuthiwa umuntu ke uphile esonweni ufile, ake sifunde ke la Ephesians chapter 2 verse 1 to 3. Uniphilisile nani nanifile ngeziphambeko nangezono zenu enanikade nihamba kuzo ngokwendlela yelizwe, ngokombusi wamandla omkhathi okungumoya osasebenza kubantwana bokungalaleli, esasikade sihamba phakathi kwabo sonke ezinkanukweni zenyama yethu, senza intando yenyama neyengqondo, ngemvelo sasingabantwana bolaka njengabo abanye. uPaula ke ubonisa impilo ebesiyiyo ngaphambi kuba sibe ngamaKristu. Uthi ke la usiphilisile nathi, yabo? Ubani osiphilisile? uKristu. Usiphilisile nani, uniphilisile nani nanifile ngeziphambeko nangezono zethu. So isono uma umuntu ephile esonweni ufile uhlukene noNkulunkulu. Encwadi ongayibuka incwadi kaIsaya 59 uverse 1 and 2 uIsaya uveza lapha isimo uIsrael ayiyiso ukuthi ngenxa yeziphambeko zabo, ngenxa ububi babo benze ukuthi ubuso bukaNkulunkulu bungasababheki, isandla sikaNkulunkulu angasasiluli kubona ngoba sekukhona udonga. So lolu donga yini? Isono. Ludale ini? Uqhekeka, ukwahlukana, ukufa phakathi kwaNkulunkulu nomuntu. uNkulunkulu mayembuka lo muntu ufile. Yingakho ke ethi la uPaula uniphilisile, usiphilisile thina. So ukhuluma lenkulumo la kwi-past tense, okusho ukuthi labazane base-Efesu kanye nani nabo bonke abazane boKristu Jesu sasiphila ngesono, sasifile, sasihamba ngokweinkanuko zezwe, yabona? Abanye njengoba sishumayela ivangeli esifisa ukuthi baphume emandleni kaSathane, yabona? So ke sibuka ke la ukuthi ke masikhuluma ngomuntu
omusha kuKristu Jesu ushile umuntu omdala, ushile impilo yesono, ushile impilo yokwenza izinto ezimbi. Mntana omusha kuKristu Jesu ungavumi ukuvumela abanye abazalwane bethu abafundisa imfundiso eziphambene, abathi ebandleni singaphili esonweni, abathi ebandleni singahlali esonweni. Lawo bantu baphila bakhuluma iphutha, into engafuneki kuNkulunkulu, ngoba phela sigeziwe saba ngabantwana bakaNkulunkulu. Mawufuna incwadi yezenzo 2 verse 47 ithi labemdumisa uNkulunkulu bethandeka futhi kubantu bonke, iNkosi yenezela imihla ngemihla abasindiswayo ebandleni. Kusibonisane la ukuthi kungena abantu abasha abasindiswe kuphi ezonweni zabo. So kwenzeka kanjani ukuthi abantu abasindisiwe ezonweni ababeke ebandleni leNkosi baphinde futhi baphile ngesono? Sibonile uPaul lapha incwadi yabaseRoma 6 uthi qhana kanye thina esafa mayana nesono singaphinde sihambe kanjani kuso. Okusho ukuthi kuliphutha, into embi ukuthi sivumele ukuthi siphile ngesono sisebandleni, sivumela isono ukuthi sibuse kuphi ebandleni, ngoba isono siletha ukufa, siletha uqhekeko phakathi kwethu noNkulunkulu. So ke kuyini lokho oqala ukudlulile na? Umuntu omdala, isono, umuntu ophila impilo engamthokozisa uNkulunkulu. Kuyini na okusho kuvelile? Yini lento entsha ethokozisa uNkulunkulu, enza uNkulunkulu athumele uJesu Kristu? Kuvela umuntu omusha, umuntu ongasaphili impilo engcolile. Kuvela umuntu oyingane, obingane izalwa kabusha, ivela isiphila impilo enjani? Entsha. Paul amayithi abazalwane baseKorinte ngokuqala chapter 6 uyabakhumbuza. Yabona uPaul amayibhala remind abazalwane impilo ababeyiyo ukuze ba-appreciate into abayiyo manje. So uKristu impilo efanele ngijabulele, impilo efanele ngiyivikele ngoba impilo ekhethekile, impilo engasafani nale engangiphila ngisesonweni. Ngingakho ke uPaul ebhala kakhulu eqhutshwa umoya engcwele esikhumbuza impilo esasiyiyo. Yabona, nalana ke uyabakhumbuza abazalwane impilo ababeyiyo. So uma sesingabantu abasha kuNkulunkulu, sihlanziwe, singcwelisiwe, silungisisiwe kuNkulunkulu. So uma sesinguKristu Jesu singena emanzini sabhabhadiswa, sesilungisiwe, singcwelisiwe, we were sanctified, we were made right before the eyes of God. Izono zethu lezi besizenza uNkulunkulu akasayibuki ngoba sesigezwe igazi likaKristu Jesu. Igazi lihlangane nalo kuphi na? Mawukhumbula incwadi yabaseRoma 6 mhla singena emanzini, umfanekiso wani wokufa kaKristu Jesu. So igazi likaKristu sihlangana nalo kuphi na? Embhabhadisweni. Ingakho umuntu mayezothi kithi umbhabhadiso awubalekanga, sithi cha ukhuluma iphutha, ngoba la izono ihlanzwa khona, la izono igezwa khona kusembhabhadisweni. Ngwayifuna le ndaba iyafana ngalo kuncwadi yezenzo 2 verse 38 uPetro mayeqeda inkulumo yakhe esebabonisa ukuthi bayisindise kulesi zizukwane esiphambeneyo uchapter uverse 40 uverse 40 no 41 u38 wakhona mabembuza ukuthi senzeni ngoba babonile ukuthi benze kabi. Uthi ke uKristu uthi lapho uPetro uthi phendukani. Yabona, yilo nalo abhabhadiswe kukho ukuthethelela kwani kwezono zenu. Okubonisa ukuthi umbhabhadiso yila izono isuswa khona, yila umuntu ehlangana negazi likaKristu, yila umuntu enziwa umuntu omusha kuNkulunkulu. So uthini ke la esivule khona abaseKorinte bokuqala chapter 6. So sifunda khona uverse 9 sigcinela kuverse 11. Kepha kanazini ukuthi abangalungile abaye kulidla ifa lombuso kaNkulunkulu na ningadukiswa nazifebe nabakhonza izithombe naziphingi nazihlobongi nabesilisa abalalanayo namasela nabahahayo nazidakwa nazithuki nabaphingi abaye kulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Babe njalo abanye kini, kepha senahlanzwa, senangcweliswa, senalungisiswa ngegama leNkosi uJesu Kristu nangomoya kaNkulunkulu wethu.
So uPaul uyabakhumbuza ukuthi ke kepha kanti anayizini ukuthi abangalungile abakulidla ifa lelombuso wezulu na? Iqiniso ngeke lishintshe. Abantu abaphila esonweni angeke bawudla umbuso kaNkulunkulu, angeke baye ezulwini la ubaba wethu ekhona. Uyababala-ke laba bantu, abantu abakhonza ithoma, abantu abazifebe, abantu abaziphingi, abantu abalalanayo bobulili ofanayo, gays and lesbians. Izwe lingavuma ukuthi laba bantu bavumelekile, kodwa kuNkulunkulu abavumelekile. Usethi-ke la kuverse 11, babe njalo abanye kini. Kusho ukuthi sasinjalo. Okukhombisa ukuthi uma umuntu eyigay noma eyilesbian angaphenduka ezonweni zakhe. Uma umuntu ephinga angaphenduka esonweni sakhe. Uma umuntu efeba angaphenduka esonweni sakhe. Uma umuntu ekhonza ithombe angaphenduka esonweni sakhe. Kusibonisa amandla kaKristu, ukuthi uKristu unamandla okugeza umuntu, unamandla ukuthi ashintshe umuntu aphenduke ezonweni zakhe. Ingakho uma ufunda incwadi kaIsaya chapter 1 verse 18, uthi la uIsaya eveza amazwi kaNkulunkulu kuIsrael, uthi noma izono zenu zibomvu zizimbi kangakanani, uthi zanini sithethe indaba. Noma izono zenu zibomvu njengobende, kodwa mina ngiyozenza zibe mhlophe njengani, njengoboya bezimvu. Ngiyozenza zibe zinhle, ngingenza nibe bahle njengeqhwa. So amandla okugeza, amandla okuphendula umuntu atholakala kuKristu Jesu. Usethi-ke lana babe njalo abanye kini, kepha senahlanzwa, past tense. Bahlanzwe kuphi? Emanzini. Mawufunda incwadi kaTitus 3 verse 18, isebenzisa igama lapho ukuthi namukele isigezo sikamoya ongcwele. Mhla ningena kuphi? Nibhabhadiswa, ningena emanzini. So ke senahlanzwa, you were cleansed. Senangcoliswe, you were made holy. Ngamanye amazwi, you were sanctified. Senalungisiswe, you were justified. Ngamanye amazwi, uNkulunkulu mayesibuka akasabuka umuntu oyisoni, ubuka umuntu ongcwele, ubuka umuntu ogeziwe. Ngoba ugezwe ngani? Ngegazi likaKristu. Sibuka amandla okusindisa kaKristu Jesu. Sibuka ipower uNkulunkulu anayo ukuguqula umuntu. Ipower kaNkulunkulu ukuguqula umuntu akusikuhlakanipha kwezwe. Uthi uma ebhala uPaul ebhala ebandla laseRoma chapter 1 verse 16, uthi-ke lapho anginamahloni ngevangeli ngoba lingamandla kaNkulunkulu okwenza njani? Okusindisa umuntu. Kusukela kumGreek ukuya kuphi? KumJuda. Kusukela kumJuda ukuya kumGreek. Okusho ukuthi ivangeli leli lelabo bonke abantu, lingamandla kaNkulunkulu. uNkulunkulu akasebenzisi ukuhlakanipha kwezwe, akasebenzisi izinto zabantu, usebenzisa ivangeli lingamandla okuguqula umuntu. So wena-ke nawe uphile esonweni othi namhlanje angeke ngakwazi ukuthi ngilungise impilo yakho, kodwa uma ungavumela ukuthi ukholwe uKristu Jesu, uKristu unamandla ukuthi akukhiphe kule sono ohleli kuso, unamandla ukuba kanjani? Akusindise. So ingakho-ke ethi-ke lana-ke babe njalo, yabo, abanye phakathi kwethu, kodwa-ke senigeziwe, seningcwelisiwe, senilungisisiwe. Amandla kabani la? Amandla kaNkulunkulu. So okusha kuyini? Ukuphila impilo engcwele, ukulungisiswa uNkulunkulu. So uma umuntu engena emanzini ephuma esewumntwana kaNkulunkulu, useyisidalwa esisha. uNkulunkulu akasambuki eseyisoni. So-ke uma sesikuKristu Jesu, simbethe umuntu omusha odalwe ngukaNkulunkulu ekulungeni nasebungcweleni beqiniso. Ncwadi yabaseEfesu 2:4 verse 34 23 ukuya ku 24, incwadi esogcina ngayo la, ebonisa ukuthi uma umuntu ke emusha kuKristu Jesu unjani kuNkulunkulu. Incwadi yabaseEfesu chapter 4 verse 23 ukuya ku 24 ithi ke la, nenziwe basha emoyeni wengqondo yenu, nembathe umuntu omusha owadala ngukaNkulunkulu ekulungeni nasebungcweleni beqiniso. So-ke senenziwe, past tense. Nenziwe kuphi? Emanzini. Mhla niphuma namukela ivangeli nibhabhadisa, nenziwe basha emoyeni wengqondo yenu.
Ingakho Petro uma ekhuluma ngendaba leyo kubhabhadisa lapha chapter 1 Peter 3 ufunda khona from chapter 3 verse 18 to 20 ubonisa la ukuthi kanjalo ke lawo manzi abasindiswa ngala abawu-80 umbhabhadiso nayo nisindiswa ngawo. Yabona? Ongasikho nje ukususa insila kodwa ukucela uthi uPetra ukucela unembeza umusha kuNkulunkulu. So uma umuntu ebhabhadiswa akagezi nje insila njengoba uPetro esho kodwa ukucela unembeza umusha. Ingakho ke ethi la uPaula la ku Ephesians 4 verse 23 nenziwe basha emoyeni wengqondo yethu. So the mind is renewed, the soul is renewed. Yenziwe umuntu omusha osethobela ubani uNkulunkulu, geziwe lo muntu, ungcwelisiwe lo muntu, wenziwe wafanela ubani uNkulunkulu. So usithi ku verse 24 nembathe umuntu omusha owadala ngokukaNkulunkulu ekulungeni nasebungcweleni. Udalwe kanjani? Ukuthi sathobela ivangeli. Masithobela ivangeli, masithobela lokhu uKristu akushoyo, siyaguqulwa sifanele ini? Sifanele bani? uNkulunkulu. Igazi likaKristu liyasigeza ububi bonke. Sigeza kakuphi na? Embhabhadisweni. Bese senziwa umuntu omusha kaNkulunkulu. Namhlanje mntana kaNkulunkulu, zimisela ukuthi lento uNkulunkulu ayenzile emoyeni wakho ukuthi akwenze ube musha kuNkulunkulu, ukuthi uhlale unjalo ugcineke, hlala ezifundisweni zakho uNkulunkulu njengoba eshilo, ukuze ugcineke esandleni sakho ukuthi uNkulunkulu mayebuya, uKristu solo mayebuya noma ukufa ukufica ukuthole ukholo. Into esisebenzelayo ukuthi nathi sihambe emhlabeni sithembekile kuNkulunkulu njengoba esesidala saba idalwa ezintsha satholakala simthokozisile uNkulunkulu. Fanele kugcineke kanjalo. Umuntu obhabhadisiwe usindisiwe wenziwe isidalwa esisha, usemelwe ukushintsha impilo yakhe ibe yinhle kuNkulunkulu nabantu. So mntana omusha, zimisele namhlanje ukuthi izono obuzenza before uyayiyeka, ubheke uKristu ngoba uyena onamandla ukuthi njani anqobe konke okukuhluphayo empilweni yakho. Uthi umbhalo wamaHebheru chapter 12 uverse 1 uthi njengoba sinofakazi sinefu lofakazi abangaka masigijime, yabona, silahle konke okusindayo. Uthi uverse 2 wakhona sibhekile kuKristu Jesu umqalisi nomphelisi wokukholwa kwethu. So senza kanjalo ke endlini leNkosi, sibheke kuKristu, sihlala kuKristu, noma kunzima noma kumnandi sihlala kuKristu ukuze kuthi ekugcineni uma ukufa kusifice sikholwa. Injongo yethu, inhloso yethu. So ke uma umuntu ekuKristu Jesu uyisidalwa esisha. Ngabe wena umntana kaNkulunkulu osebandleni uyisidalwa esisha na? Ngabe impilo yakhe iyaveza na ukuthi umntana kaNkulunkulu na? Uma ngenjalo guqula impilo yakho, phenduka, ushiye isono. Sengathi iNkosi inganibusisa. Amen.